fezeke ukuthi uyawukuba umNazaretha kaNkuluNkulu. So inkosi uJesu yayingumNazaretha kolo kaJehova eyavuswa umprofeti Isaiah Shembe ukuthula kube kuye. Phela uPaula wahlala umnyaka efundisa abantu kusho ukuthi abantu babona inkambo yalabo bantu base beyifanisa nenkolo nenkambo kaJesu bababiza ngamaKristu akasihlehla kancaneke asikuyeke lo. What do you tell me? Bathi namhlanje sisayikhipha ithayi. Amadoda amaningi amadoda ezimbi. My own gift then says Ngizokuya emazweni mana nena niyena uShembe nini ushilo namanje siyena mana yonke into esiyiyona sifundiswe uShembe singahlala kanjani ukuthi singabi uShembe asigundi inwele ngoba kwasho uShembe sigcina isabatha ngoba kwasho uShembe akushonga uJehova manje uJehova wathuma uShembe ngithi Sina konke sikwaziyo ngoJehova sikufundiswe yena. Siumsebenzi wezandla zikaShembe. Mana angithi manje ungibuyisele emuva. Kulesidlule kuyo. One ngiyaphinda futhi ngiyayisho le. Inkolo le yakwaShembe. Uma ngoba nina nikho ndawo. Mangithi anikho ndawo alikhi iNazaretha ngalikho mana phela. Be specific kubantu okhuluma ngawo uthi laba bantu 1 2 3 kodwa kuthiwa abakwaShembe angibazi. Inkinga usuthinta uShembe manje uthinta umprofeti wethu. Yibo phela abantu abathi abakwaShembe baba. Ibona abathi abakwaShembe laba bakhoda amadlozi. Laba benza yonke lemkhubo uzokufundela lencwadi ngaphambi kokuba uhambe. Babumbathi ngifuna siqhubeke futhi. Uthi bowula ukuthi inkolo kaKristu inayo umprofeti. Ubusayichaza lapho ukuthi inkolo inaye umprofeti. Yes. Kodwa manje ungafundelwa kanjani ngoba phela mina sengimdala. Ngakufundela mina baba. Kufundela la uthi nginikele le Bible lami. Elibuye lifreeze. Yes, ngizokufundela baba kunankinga. Ngifuna ukukhombisa la. Mina ngine into eyiningi engizozisho la. Yes. Nami ngifuna unginike almost 15 minutes abamnikile. Hayi bungaso 15 minutes bo5. Bemncane lo yami. Usuyitholile. Le Bible. Incwadi bani ngoba singamfundela ubaba. Ngisho incwadi mina ufunda wena. Asiye encwadini kaIsaiah. Isaiah 2. Uchaza ukuthi inkolo yamaKristu inaye umprofeti lo bathi yena akekho. Bese avoid le yamaKristu ngoba lokuthi igama lamaKristu kodwa akithi akusinkingi ukuthi umuntu ungumKristu. Yes. Kodwa ke angithi masufunda nabantu ngeke uzokhuluma ngento eqanjwe ngabantu ukuthi amaKristu. Okay. Ake ngivumele ake ngithi sizokunika ithuba ukuthi sikulalele ukuthi inkolo yamaKristu inayo umprofeti. Engikwaziyo ukuthi ukubona ngani lokho. Uyayufika ukuthi umprofeti wethu wasifundisa lokho nakho siyakwenza. Umprofeti njengoba sithi thina nje asigundi ikhanda safundiswa umprofeti wethu. Noma wayekuthatha eBhayibhelini kuJehova kodwa thina safundiswa uye. Abazali bethu ngeke bathi safundiswa uJehova ngoba babengafundi ngisho neBhayibheli okhokho bethu. So bafundiswa uShembe. So ubaba uma ethi inkolo yobuKristu inomprofeti akasinike nje ama practices akhona ukuthi nayo imfundiso kaJesu nasi isenzo sethu singamaKristu nayo imfundiso kaJesu nasi isenzo because engikwaziyo mina ukuthi inkolo yobuKristu it's a Roman lifestyle. Yes. Nangu ubaba sesitholile uthe Isaiah 2. Isaiah 2 from verse 1 to 1 to 3. To 3 izwi elabonwa uIsaiah indodana kaAmos ngoJuda neJerusalema. Kothi ngezinsuku zokugcina intaba yendlu kaJehova iyakumiswa ezicongweni zezintaba iphakame ngaphezulu kwezintanyana nezizwe zonke ibuthane khona nabantu abaningi bayakuya bathi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaThixo kaJakobe asifundise ngezindlela zakhe
siya kuhamba emendweni yakhe ngokuba umthetho uyakuphuma eZayoni nezwi likaJehova eJerusalema. 4 naye uyakunqamula okay siyeke le yes asilungise la ngifuna ukuthi masikhuluma ngenkolo le ukuthi angiyazi yasho ngaye Constantine ngiyamazi Constantine ukuthi isigebengu esathatha ibandla lika Jesu alifake eRoma okay kodwa kuyona inkolo yobuKristu le okay right asiqhubeke sithi ke la umprofeti uIsaya uprofeta ngento ezayo umprofeti lo muntu umprofeti akuyena umshumayeli kodwa umprofeti umuntu okhuluma ngento ezayo umprofeti What is a seer? asiqhubeke lapho baba asiqhubeke yes lithi ke iBhayibheli intaba yendlu kaJob yophakanyisa isiqongo sentaba ubona umprofeti ekuteni is about 2 or 400 years ago uqale leyo nto le uthi ke intaba yendlu kaJehova iyokuphakanyisa ubona bani uJesu loyo oyintaba yendlu kaJehova uJesu loyo yamprofeta ukuthi iyoqinisa esiqongo sentaba ikhulu ibe ngaphezulu kwamaqhuma intaba yendlu kaJehova uJesu eBhayibhelini lonke ufaniswa nentaba uma ukhuluma ngebandla lika Jesu noJesu ukhuluma ngentaba yes intaba yendlu kaJehova intaba yendlu la indlu kaNkuluNkulu yakhe wakhona yes right ngicaphela umprofeti oyedwa yes uIsaya uprofeta ngento ezayo yebandla lika Jesu leyakhuluma ngalo then uZaya 62 funda Isaiah 62 sifunda uIsaiah 62 manje uverse number bani 1 and 2 1 and 2 ngenxa yeZayoni engiyakukutula angiyekuthula lesizulu sibhala asinaheshi nangenxa yaseJerusalema angiyakuphumula ukulunga kwalo kuyokuze kuphume njengokukhanya nensindiso yalo njengesibani esivuthayo 2 nabezizwe babona ukulunga kwakho namakhosi onke udumo lwakho ubizwe ngegama Elisha elayakuvela emlonyeni kaJehova angithi ukhuluma ngobani kanjalo ukhuluma ngebandla lokuqala uIsrael yes mayithi iZiyoni neJerusalem ukhuluma ngalabantu bakhe lapho eZiyoni ngoba into abayiZiyoni la kwakhona umuzi bakwakhona iJerusalem lapha babekhona lapho kuJerusalem la kwakhona ithempeli kaJehova uNkulunkulu wayekhathazeke ngabo kuyo yonke lento ayenza kulethwe imbuzi kulethwa yonke into uNkulunkulu wayezama ukuthi iZiyoni iJerusalem lifinyelele entandweni kaNkulunkulu so yonke imizamo uNkulunkulu ayenzile yafeyila through inyama yabo uyabona sure so ithi ke lapho uthi ke ngenxa yeZiyoni angiyukuthula ngenxa yeJerusalem angiyukuphumula ukulunga kwakho kuzokuphuma njengesibane esikhanya endaweni emnyama bese lithi ke ubizwa ngegama Elisha eliyakunqunywa umlomo kaJehova umbuzo uthi ke babebizwa ngaliphi eqaleni makuthiwa khona Elisha uma kwakuyi Nazareth kuthi lelo yashintsha ke uma kwakuthiwa iBaptist yashintsha lo gama uNkulunkulu iliphi igama eliqanda umlomo kaJehova incwadi kaLuke chapter 1 incwadi kaLuke chapter 126 iverse lapho khona kuthunywa khona uGabriel entombini eyayilapha eNazareth eyayihlala eNazareth Luke chapter 1 verse 26 kubalekile ukuthi silifunde iverse silifunde yes ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa kuThixo kuya emzini waseGalile othiwa iNazareth yathunywa u26 ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa uThixo ukuya emzini waseGalile othiwa iNazareth yes umuzi loyo akulona igama labantu noma kulona igama lebandla umuzi yes okuthiwa iNazareth verse 27 entombini emiselwe indoda igama layo lalinguJosefa wendlu kaDavide igama lentombi lalinguMaria yes iphetheni ingelosi eseyibonile wathi ngezwi layo wethuka ngezwi layo ezindla ukuba
ukubingelela kuni lokhu. Ingelozi yathi kuye, ungesabe, uMaria ufumene umusa kuThixo. Ungesabi Maria. Ufumene Umusa kuThixo. Yep. Bheka uza kukhulelwa uzale indodana, uqambe igama layo uJesu. Yeah. Yes. Lelo gama ke labo li1 libuya kuNkulunkulu ingelozi ithunywa ubani? uNkulunkulu angithi. uGabriel uGabriel ongelozi. ithunywa uNkulunkulu. Ithe iBhayibheli kuIsaya igama liyonqunywa umlomo kabani? kaJehova. uJehova ke ulethe igama uthi into lendodana ezozalwa iyoqanja igama lokuthi ubani? uJesu. His only man owaziwa onegama elibuye emlonyeni kaJehova igama lakhe uJesu. uJesu ke lithi wenzani lapha ufunde? Uverse bani? Khona lapha Uverse 30 bheka uzakhulelwa uzale indodana uqamba igama layo uJesu. Uyakuba mkhulu yena. Athiwe indodana ephezulu kuko konke. yo Inkosi mana yothiwa indodana yaphezulu kuko konke. yo phezu konke. Yes. Inkosi uThixo iyakumnika isihlalo sobukhosi sika Davide uyise. Yeah. Usiyaqhubeka futhi. Yeah. Uyakubusa indlu kaJakobe kuze kube phakade. Kuze kube nini? Kube phakade. Umbuso wakhe awusaya kuphela. Umbuso kaJesu. Yes. Angithi ke manje funa sibuze ukuthi makuvela abanye abayifanisa naye uJesu. Banikwe ubani lolungelo ngoba eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi umbuso kaJesu awukuphela kuze kube phakade. Iphakade kusho into engapheli. uJesu ubizwa ngendodana yophezulu konke. Indodana yophezulu konke uNkulunkulu uJehova igama lakhe. Uzala uJesu. Ngiqonda ukuthi uJesu uprofetiwe before efika. Yes. Then uma efika uthunywa ingelosi iletha igama elithiwa uJesu ukuthi oqanje indodana kuthiwa uJesu. NakuMateyu 1 emaphasini ko18 to 21 kuthiwa u21 uthi uyalingelosi ukuthi ingesabi ngoba ingamlahla uMaria ngoba uMaria lokho akukhulele kungokwamoya. Angithi ngifuna ukuyichaza le ngoba abantu baphele bathi wakhuleliswa ubani. Uthi ke uNkulunkulu uyayiresponda uresponda ku emcabangweni kaJosepha lithi wayefuna ukumlahla ngasese noma sikayifunda uMateyu 1. Yeah. Ngiyacabanga sesizomuva siye kubaba sizokuthi yena uthini. uMateyu 1 verse 18. Verse 18. Lesizulu lesihlukile akusisi. Yasishintsha isizulu lapha. Usala ushintsha. Yeah, awushintshe ngoba lesi kuba ngathi yimi engafundi kahle kanti awu phela mina nesizulu nje hawo ubala leyo ngimpetha vele. Yeah. So babukeli bethu sisekhona la ekhaya ku Gifted Media. Don't forget to subscribe. Make sure you subscribe to this channel so that you will get more information. Sike nabo baba la phakathi kwethu if uceda ukujoina kuzoba kuhle ukuthi qala ku episode yokuqala uzwe indaba nokuthi size sifike kanjani kule ngqonqo esifike kuyo. So make sure ukuthi uyabuyela uyobukela eyokuqala and also subscribe. Uma unemibuzo buza. Ngiyobalanda obaba ezimpangeni labakhuluma ngazo eNewcastle bayobuya bazohlala futhi la bephendule imibuzo yakho. They are not have any problem. Uma unombuzo if lo mbuzo specific ubabumbatha bhala ukuthi ngibuza ubabumbatha. If lo mbuzo uspecific kubaba la you are right to ask that question. So ngiyacela abafowethu ama question makeze. Kunemibuzo engeke ngikhona ukuyibuza mina but wena by your comment ngicela ukubuze ngendlela ehloniphekile and wenze sure ukuthi na ubuza usubscribe. Siyafunda baba 1 verse 18 Matthew 1 verse 18. ngenzela laba abantu abathi uJesu wazalwa kanjani. Isihloko sithi ukuzalwa kukaJesu. Yes. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje. Unina uMaria esemisela uJosepha bangakahlangani wamfunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele. Wafunyanwa. Kepha uJosepha indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo wayefuna ukumlahla ngasese. Ngicubeke verse 20. Ngihlale ngithi ke ngisaanalyze lapha. Ngihlale ngithi kubantu uNkulunkulu akayenza indaba eceleni ngakhuluma nami kuphela mhlambe ngenceku ngakhuluma nami bese mina ngiyotshela le ndoda ukuthi uNkulunkulu uthe kuye. uNkulunkulu mayikhuluma nami uyabuya ukukhuluma naloya. Wenzela ukuxhumana kwethu kube number 1. Uyabona la
usenza uNkulunkulu intombi yomuntu ngoba phela uMaria kwakuyintombi kaJoseph Yes. bengakaze balala isho njalo iBhayibheli bengahlangana Wayeyitshitshi, wayevirgin. isizathu ukuthi afuna ukumlahla wayazi uJoseph ukuthi abalalanga nhlobo so umithe kanjani so uzolamula leyo nto kuJesu ithi iBhayibheli ukuzalwa kaJesu kwaba kanje uchazela ukuthi wakhulelwa engazange ahlangane no Mary uJoseph so wayefuna ukumlahla ngesese ebalekela isisu asibonayo kodwa singaveli kuyo ngokwazi kwakhe isisu ufuna sibe khona ngomuntu okhuleliswa womunye lo usekhulela kalalanga naye ngona amlahla uthi wayengafuna ukumthela ngehlazo afuna ukumlahla ngesese qhubeka ufunde lapho baba uGift Yes. angazi ukuthi uzogcina ubiyeleni kumlambo Ngizobuyela futhi ngifuna sizobuyela nala. ngoba iwari yami ukuthi ubaba ushumayeza ngoJesu kodwa the question was simple ukuthi wazalwa kanjani the question was simple nayo ke phela ngizoyiphinda iquestion uma uthi ubuKristu bunomprofeti njengoba sithi ubuKristu abunomprofeti veza izenzo ozenzayo ngokufundiswa umprofeti wakho fike uthi uma uhamba uthi wazalwa ngokukamoya akusona isenzo leso uyasixoxela veza isenzo ngaphansi kwefaith system yakhe enkolweni yakho uthi njengoba ngigunda ikhanda nje uJesu na wakubhala la wathi asogunda amakhanda njengoba ngingene esontweni nesicathulo uJesu na wakubhala la wathi asongena nesicathulo njengoba ngingagcina isabatha nje uJesu wakubhala lapho wathi naku singagcina isabatha njengoba ngidla ingulube nje uJesu wakubhala ngoba thina Umbuzo uthini usamini? umbuzo uthi ibandla lobuKristu istatement isithe ibandla lobuKristu alinaye umprofeti ifounder yalo uConstantine ngoba konke okwenziwe ebuKristwini umkhuba waseRoma owafakwa uConstantine ngenkani 321 AD washaya umthetho ngokwestate ochitha isabatha kwathi kukhonzwa ilanga obabekhonza ngalo inkosi uBhali 325 AD washaya umthetho othi kube nenkolo eyodwa ubuKristu ngigayida ubaba kuthakwazi ungiphendula ngithi what 325 AD washaya umthetho othi kube nenkolo eyodwa yestate okubuKristu wayesethi kule statement ayikho le uma wamukela ubuKristu inkolo entsha uchitha konke okuwumthetho wamaJuda asho umthetho kaNkuluNkulu wamukela konke kwaseRoma singayifunda leyo creed eyabhalwa uConstantine kodwa ubaba akaphendule ke athi thina njengamaKristu senza u1 2 no3 esakufundiswa umprofeti wethu uJesu ngoba mina ngithi abakwenzabo wafundiswa inceku yabo noma inkosi yabo the king abakufundiswa inkosi yabo uJesu ngoba mina ngithi lokho abakwenza abakufundiswanga uJesu bakufundiswa uConstantine Asichubeke baba asichubeke ubaba beka highlighter umbuzo ngicela ukuthi angangeneli ke ngoba uthe uye kade enqaba lokho wenzela kuthi angakhona ukusondela bhamba to bhamba ngithi ingakho ngiqala ngoJesu uqala ngimchaza Yes. ukuthi uJesu ubani okokuqala uJesu akayona umprofeti bambiza umprofeti uma efika kodwa iBhayibheli incwadi nezenzo 2 uverse ka36 to 37 38 lithi iBhayibheli ngesikhathi eshumayela uPeter wabachazela amaJuda ukuthi wena mbethe nabulela tanzeni uNkulunkulu umvusile wamenza inkosi uyinkosi siyafuna wamenza inkosi wamenza uKristu angithi kushuthi ke asingakumali kuthiwa baphenduka bakholwa uyeke naye into esibili engifuna sicacise uJesu nelakhe ibandla hayi amaNazaretha Yes. ibandla likaJesu ifundi incwadi kaMateyu 16 verse 18 Ilebe sifunda manje uMateyu 16 verse 18 unelakhe ibandla uJesu lakhe wawuye 16 verse 18 verse number 18 Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru phezu kwaleli dwalwa ngiyakulakha ibandla lami uJesu ukhuluma uhamba nabafundi almost 120 disciple Amasango eHades
awaya kwahlula. Yeah, mana akashonga ukuthi ibandla lakhe amaNazaretha. Akashonga ibandla ukuthi what church phecelezi church. Ingakho ngithi thina maKristu njengami mina ngisebandla likaKristu. Angikhulumeli amanye ama-sectors. And uyalo ukuthi ibandla lamaKristu kuthiwa alikho. Akukaze kwenzeke kabi futhi akwazi kwenzeke ukuthi angithi manje le ndaba yamaKristu by-analyze ngokwe-history. So lesikhathi. Cha, angithi wena ngicela conclude yes. Ngoba manje uhleli kuyo le yamaKristu yes. Ngithi mina uJesu lo uKristu igama lakhe uJesu Kristu. Peter oqeda ukusho ukuthi bantu bathi ngingibani uverse 16 kulelo verse lelo uthi ke wena unguKristu. Angithi usho uJesu uthi wena ungubani unguKristu. Kodwa naNkulunkulu ophilayo. Usethi kuJesu ngithi kuwe ungiphetho ngizobakha ibandla lami phansi kwaledwala. So ukukhuluma uJesu laba khona ibandla kaJesu ukhuluma kulo uPaul incwadi yezenzo incwadi nabeseFeso 5 uverse ka25 uthi madoda thandana nje uKristu alithanda ini ibandla yes ibandla lakhe leli bandla ningabe incwadi akhuluma kuzo nebandla lakhe not amaNazaretha kodwa ibandla likaJesu elingewona amaNazi elingewona iFaith Mission elingewona iBaptist elingewona yonke lento abayibiza ngayo abantu akulona lokho ibandla kaJesu lokho into zabantu lezi akhuluma ngazo wathi abantu bakaConstantine abagcina izinsuku bakhonza ngeSabatha thina sikhonza every day alukho usuku thina sikhonza okuthiwa amaKristu akhonza noma ngaluphi usuku intshumayelo yashinyelwa uPaul ukuthi ugcina usuku akusho lutho ukugcina izinsuku asinalo usuku esilugubhayo uma sikhonza kulele langa lama-Easter sikhonza ngoba it's a holiday abantu la eSouth Africa bagqilaziwe ngama-calendar so sihlela la singakwenza lutho awukumcimbi esigubhayo noyi-1 owenkolo noyi-1 so elikaConstantine ke ilelo akhuluma ngayo ukuthi eligcina elithi 25 uJesu wazalwa nge-25 owami uJesu akazalanga nge-25. Ngiyabonga baba. Ngiyabona baba. Ngicela ukunika wena ithuba baba sekukudala uthulile. Yeah, sekwe stage is yours. No, ngithanda ukuthi ngathi nginakho ukudideka because angifuni sideviate entweni esilethela. Into ebesilethela ukuthi sizwe ngathi kuhlaselwa umprofeti. Uprofeti ushe. Yes. Esingaphansi kwebandla lakhe. Ngoba inkulumo ibithini ibithi ibandla lakaShembe into engekho inkolo yakaShembe into engekho. Yes. Inkolo yakaShembe. Noma leso statements sona ngokwaso si wrong. Yes. Because asiyona inkolo yakwaShembe. Siyibandla siyinkolo yobuNazaretha. Kodwa ngiyaqonda ukuthi abantu mabekhuluma ngalokho as derogatory as it is suke understand ukuthi bachaza ukuthini. Yes. Siyinkolo yobuNazaretha hayi inkolo yakaShembe. Inkolo yobuNazaretha. Kodwa angifuni si deviate kakhulu kwesikuzele ngoba sesiqondisile ukuthi inkolo yobuNazaretha inkolo ekhona. Yes. Sakuchaza nokuthi isukaphi. Isukaphi isuke eMount Sinai sayichaza ngokwezigaba zakhona. Esengifisa ukuchaza manje ubaba umthiya akhuluma ngakho kakhulu. Yes. OkaJesu. Enkolweni yobuNazaretha njengoba ngeke ngachaza nasekuqaleni ukuthi akukho lapho umprofeti othile ekephikisa umprofeti oze before yena. So uJesu umprofeti phakathi kwezinye izinto Yesu kuyenzeka ukuthi umuntu yabona nje ngenze isibonelo ngumprofeti uSamuel. Umprofeti uSamuel waye umprofeti ephinde ebe umpriest. So mhlawumbe omunye ngakuphikisa ukuthi hayi umprofeti uSamuel kwangayona umprofeti kwakumpriest omunye ethi uSamuel. So kuyenzeka ukuthi umuntu ebe into eyiningi. Phakathi kokunye okwagqama kuye kakhulu kuJesu ukuthi waye uMesaya waye ngogcotshiweyo kaNkuluNkulu waye indodana kaNkuluNkulu but amongst other things waye ngumprofeti uyafana ngabe izinto ayiprofetile uJesu eyikhona embhalweni encwadi engcwele kodwa ngizela umprofeti Isaiah Shemba akukho nokukodwa akakudispute okushiwo uJesu. Yes. In fact ihlabelelo lezi zisho more zikhuluma okuningi ngoJesu than ezikhulumayo mana gift kuselapho ngicela ukubuza ubaba ngizocela nje baba angivumele ngicela kodwa bese I've been quiet for about 30 minutes. Ngicela ubaba ichubeke because sesithi isikade engakhulumi. Yes. Umprofeti uIsaiah Shembe isihlabelelo 2 uthi ngisize Nkosi yami ngoluthando lomntwana olungafiyo.
uthi ngincede ngaze sezizizwe zonke ngoluthando lobuntwana. Uthi namabandla asezulwini ngoJesu umkhululi ongafiyo. Uyazi uthini? Inkolo yobuNazaretha ukuthi nisaziseni abantu amabandla namabandla ngoJesu umkhululi ongafiyo. Uthe umshumayeli uNtshangase mayekhuluma la wathi uJesu thina amaNazaretha asimkhonzi by associating ourselves ngaye sithi hayi singaba kaJesu sipihle thina ukukhonza kwethu uJesu ilokho akushilo encwadini yakhe uthi uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Ukukhonza kwethu uJesu kulapha ziningi ngabe ihlabelelo ezikhuluma ngoJesu le. There is no argument yobuNazaretha nokukhonza kwethu uJesu. Simkhonza kakhulu uJesu. Kodwa simkhonza ngani? Ngokugcina imiyalo yakhe. Yes. Khosa ukwazi ukuthi ake siyenze nje lento le ibe more practical ngokwasemhlabeni. Ake kuthiwa ngithatha intombi. Ngiyaganwa, le ntombi iyangana isizoba ngiyakamlambo, sekuzoba umakoti wakamlambo. Ayikwazi intombi ukuthi izothi igane yokamlambo. Kodwa ilalo kambatha, ilale kazwane, ilale kadelo, ilale kuyo yonke imumzi le. Ukuthi ukuthi kuzoba nophawu oluthile olukhombisa ukuthi le ntombi igane kamlambo. So nathi ke njengamaNazaretha sinophawu oluthile okukhombisa ukuthi uJesu siyamkhonza. Asimkhonzi ngokusha amazwi amaningi ngoba yeshilo nje ukuthi bayacabanga ukuthi bayozuzwa ngamazwi amaningi cha. Ukukhonza kwethu uJesu akuyona ukukhuluma amazwi amaningi ngaye sihambe sitshela abantu ngoJesu kodwa simkhonza uJesu ngokuthi sigcine imiyalo yakhe. Simkhonza uJesu ngokuthi sigcine imiyalo ngoba uthe uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. UJesu ayikho leyo ke lento ubaba uMthiyade eyichaza nje la angikholwa ukuthi sikhona isidingo sayo ngoba impikiswane ibisekutheni inkolo yobuNazaretha inkolo ekhonani. Uyazi ukuthi inkinga ikuphi inkinga yami baba? Yebo baba. Inkinga yami ukuthi nina niqhamuka nizo defend into engingathi ayikho. Why ngithi ayikho? It's because nina nibona labantu bamaNazaretha lawa. Kodwa baba sesichaza mana baba. Lento ayisho engishoyo uyayazi ukuthi ngishona. Ngishilo ngathi amaNazaretha athi uJesu umlungu. Ngamanye amazwi baba uMthiya uchaza ukuthi kunabantu who are more Nazarite than us. Angazi phela ukuthi bayini abantu bonyazi. Baba abasho na kuma comment ami uzobathola. Bathi ushembe uNkulunkulu. Usho bona. Then ubaba bekungamela ahlasela inkolo yobuNazaretha bekumela ahlasela abantu bonyazi ngoba clearly wena unenkinga yabantu abahola unyazi but wena uhlasele inkolo yobuNazaretha inkolo yobuNazaretha. Yabanje baba nina nje ngenikhuluma ngayo. Isho kokuningi ngavumela nawe. Mhlawumbe imbili noma intathu izinto engafuna ngiyibuze kini. Kodwa nje most yezinto enikhulumayo iseBhayibhelini. So angikwazi ukuphikisa umuntu okhuluma ngeBhayibheli. Kodwa ngifuna ukusho lento wanje ngifuna ukuchaza ukuthi amaNazaretha angithi mina ngikhuluma ngamaNazaretha noma amaNazaretha ngamaNazaretha 2 noma 3 nina. According to angithi mfowethu kufuneka nibe fair. Ukuthi amaNazaretha phela uyabona nje amaKristu amabandla amaNazaretha ehlukene. Ubaba mayinenkinga nebandla elithile akahlasela ibandla not the faith system because the faith system inama doctrine. Yabona nje baba ngizokwenza isibonelo. Kungaba unfair kuwe baba Mbatha ngithi amaKristu adlutshane aphuzisa abantu opetrol because ngiyazi ukuthi that's not a doctrine futhi akona amaKristu but yini apostasy le ukuhlubuka abantu abahlubukile leyo. So we cannot address ingakho ke inkolo based on ukuhlubuka kwama individuals. Noma uzocabanga lo mfana engihamba naye ngoba kwamlambo sohambe silo la endleleni shuthi ke asikuyeke lokho baba uMlambo kancane nje baba. Mina entweni enikhulumayo kwamanje ezikhothwe eBhayibhelini I cannot ngimelana neBhayibheli lonke ngaba ukuthi masihlangana ngelinye ilanga uyayivuma lencwadi enduzoba akusiye indaba yencwadi. Incwadi yasibeka eceleni indaba ngoba nami ngayibhala incwadi. Kodwa
into eshiwo iBhayibheli uyibhala yakade uthunywe beyikhuluma ubani baba umthiye Eh? ungayibhala uma uthunywe ubani uNkulunkulu ngoba le ayibhalwanga ngemizwa ngichazela umyalelo uyangizwa ngayihlasela incwadi yebo no angeze ngihlasela futhi ngoba iningi incwadi engiyifunayo uyayivuma le ncwadi angeke uyihlasele mbamba no angivumi angayivumi uvumile kodwa ukuthi umprofeti uIsaiah Shembe uyabona mfowethu ungizwile wayehamba ngamazwi kaNkulunkulu ngamazwi kaNkulunkulu manje naba ke laba abanye kodwa iyodwa into engikhathazayo ngeke ke siyithini leyo ijwayelekile abakuvuma ukuthi uShembe umprofeti and the definition yomprofeti is simple obani bangavuma the messenger of God obani bangavuma obani Christians bangavuma ama-Christians uyazi okay ukuthi uma kungukuthi ubaba umbathu uyakuvuma asikuvale lapho kodwa bengicela ukuthi sizame bathu uyakuvuma angithi nalo ngaba umprofeti nalo ngaba umprofeti naye lo umprofeti nalo uyamvuma manje umprofeti ngakuvuma lokho kodwa kungaka ngokuthi yabona nje uShembe loqala angivume bakwethu ngakuvuma ukuthi umprofeti hayi siyabonga kodwa one kodwa under conditions ngiyavuma Under condition. definitely umKristu uzoba nama conditions kuthi ukuthi ubaba nizomnika le ncwadi nasiceda ukuhamba Vele efuni ngiyifuna le angifuni ukuyifuna ngiyifuna uyazi ngiyifunelani ngifunela ukuthi kusasa ngaphindi ngichithe into engayazi mangisho ukuthi mangiyichitha ngiyichitha sengaziphakathi ngoba iningi incwadi iningi nenkolo engihlangane nazo ngafuna ukuyichitha sengifundile manje ngiyaqala nje mina ukubona abantu baphethe incwadi abaphatha incwadi manje athi aphatha incwadi nayi incwadi Ngicala ukubona yamanazareta ngalaba nangu nje. umprofeti uShembe most of them bakuthuka nje bakhulume nje ngisho most ngisho nasekuqala ngathi ubaba umpanza ngingasho umntakalona iNazaretha waphuma uyiNazaretha ngempela ke kusho ukuthi waphuma kule system no kuthiwa waphuma umNazaretha emabandleni omndeni wakwaShembe but usesehuye thank you baba soqedile baba manje wakha ibandla sanyobatshela lapho ngishela ngithi nina aniwa amaNazaretha nina no amanazareta la bona ngiyobatshela bona yes ngoba bakhonza amadlozi nayi indlela esiyichaza ngayo kweNazaretheni uthi ubaba uMelusi ngelinye ilanga uma uthatha ibhodlela lecoke ufaka amanzi kulo ngabe kuseyicoke yini leyo akuseyiyo kodwa ibhodlela elana sabhalwe ekhokho uqedile ke baba njengalezi inkolo eziningi ngisacela ukukunika nje amazwana amancane kaMprofeti uIsaiah Shembe adirect ngoba Bathi nani- sithe uma sihleli ngale sasho sathi bamthangazi Mshayeli. mkazi babumkazi ngicela uyivume into right ake kanjani ngisho lo ukuthi nina anisiwe lamanazareth engwaziyo ivumeni leyo nto ningathi lithini igama sinamaNazaretha kaNkuluNkulu yabona manje ngikhipheni loludake ngikulo abafunda ngikhiphe umndeni Sikhiphe mana ngikhipheni kahle ngoba kunomfana khona manje walanda etshwaleni lungisa istatement sakho wena uthi wena kunamaNazaretha ahlubukile noma ngamaNazaretha omndeni wakwaShembe ahlubukile alahla umprofeti ake ngikufundela amazwi omprofeti bengithi uzofunda leya hayi lela sesikhulumile Okay. so ngizobe ngiphinda amazwi omprofeti lapha athi umprofeti uShembe umprofeti uIsaiah Shembe yes ango 1927 ngokuxhumana kwamaNazaretha namadlozi uthi namhla ngiyafisa nazi ngabafile ukuze lowo nalowo alungisa indlela yakhe ngokuba kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa abafile ilabo bangangenile emzini oyingcwele ngenxa yokuhamba kwabo okusebumnyameni bafumana ukufa okubuhlungu okungikufa kwesibili abaphilayo ilabo abazuza umusa inkosi ebavusa bengakwembethe ukubola ibangenise emzini oyingcwele labo yibo abalidlayo ifa lombuso wezulu nina abantwana basekuphakameni yazini lokhu namhlanje ubusisiwe ongamthukuyise nonina ethi bangamadimoni njengokwenza kwabangaqondi baphendukezela ivangeli balenza indaba yabo yomdlalo
kuhle ukuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini kanye neyezingelosi ohamba ngokulunga inkosi yomvusa imngenise eparadise okungumbuso wayo osekuphileni okuphakade. Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kini, bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando labo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akubi kuJehova. Kodwa ningawele kubathandeni ukwedlula uThixo. Funa nduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo. Nenayalwa ngawo kuMateyu 10 verse 37. Matthew 10 verse 27. Othanda uyise nonina kunami kangifanele. Nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele. Nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ngaqhubeka mshumane. Amen. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anise ukukhonza amadlozi nomthetho othi anise ukuzihlanganisa nabafowenu abenza okunjalo ngoba abenza okunjalo bayizinengiso kuJehova. Ifunda incwadi. Esafundisa kwabuzwa unkwanyana nomzelemo bathi Nceke yenkosi. Uyezwa ukuthi amadoda akudala wayethini? Wayethi inceke yenkosi. Hey madoda, yini nilahla ivangeli nina? Nina nalahla indlela nina. Bambatha phefumula. Laba yibo balahla ivangeli laba. Ababiza ushembe ngoNkulunkulu. Ingakho babumbatha sithe ukukhuluma kwakho sikuthethe njengesikhalo sakho nabantu abasemva kwakho ukuthi kunesikhalo esithi njengoMose uma efika eGibhitha athi uyokhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhitha athunywe uNkulunkulu. Abantwana bakaIsrayeli uFaro wathi wabacindezela kakhulu. Bahamba baya kuMose bayomthethisa bathi uzowenzani wena la? uShembe wayezokhulula abantu ebugqilini babathumbi babo kungabantu abamhlophe the Roman Empire. Yazi baba. Baningi abantu abafike la bethunywe uNkulunkulu beshumayela into eright abalandeli abajika indlela asho ngayo. Yabona mangalalela indaba bathi inceke yenkosi. Ngisafuna ukuqedela baba ukuthi uqhamukapi. Ngifuna ukuthi uShemba kagcinanga ngokusikhulula ebugqilini bama Roman dominance leyo bengikhulume ngabo kuba Kristu ngoba kubugqila ukuthi ushiyiswe uNkulunkulu onesabatha kuthiwe khonza ilanga eliuNkulunkulu waseRoma. Kubugqila lokho. Kubugqila ukuthi kuthiwe shiya umthetho kaNkulunkulu uNkulunkulu othi ungayidli ingulube kuthiwe ngoba amaRoma ayidla nawe yidle. Kubugqila lokho. So akufanele uyidle ingulube. uShembe wayezosikhulula ukuthi ukukhola kwethu akunganciki kobathumbi kwethu asixhumane noNkulunkulu direct. Ingulube asiyidli. Umthetho kaMose Isaiah 11 anidle ingulube mfundisi. Kusho uNkulunkulu. So kubugqila uShembe wayezosikhulula njengoMose wayezobakhulula abashisa ama-anyanisi wadla nabo la. uMose wayezobakhulula uma eGibhithe kodwa bona babonanga umkhululu babona umuntu ozobacindezela Bamtshangasa. Angikwazi ukungaqedile statement. Ngisakhuluma ngokukhulula usiqeda babumbani. Akuncwadwe inika mina. Ngifuna ukuqedela ukukhulula kwaShemba. Kodwa uShemba akagcinanga ngokuthi asikhulule kubacindezeli bethu. Waphinde wasikhulula emasikweni ethu asixabanisa noJehova. Leyo nto ngengikwazi ukuthi ngingayisho babumbani. Ukuthi njengoba sithi umkhululi nje akasikhululanga kuphela kubacindezela wasikhulula nasemasikweni ethu Sure. asixabanisa noJehova ukuze sibe kulesimo esikusona njengamanje lawa amanye amaNazaretha into ishoyo. So leyo nto leyo ibalekile ukuthi sikwazi ukuthi uShembe ungumkhululi kanje akasikhululanga kuphela kuyinkolo yabezizwe lena engithe uKristu wasikhulula nasemasikweni ethu sizwe esinsundu la wasixabanisa noJehova.
Ngizoqhubeka la. Baba Ntshangase. Yeah. Isikhathi esinaso sesilimited Nah, and sesiphela. enye into Saphela. ngifuna siyehlise namaphapho ngoba sisabuya futhi la ekhaya. Singayenza ukuthi sizoceda press okay press okay. Yeah ngoba angifuni ukuthi ngifuna sibuye and sikhona ukuthi sithi nasibuye. Ngiyabona ubaba Umbatha kunezinye izinto akasayiphenduli angeke aziphendule zonke. So ngifuna si-invite even nabantu abavumayo ukuthi bona bamaKristu ngoba uyavuma ukuthi umKristu nini nobaba kasiyena umKristu. Lalela angizwakale kahle. Angithi mina ngibalekela into eshiwo umuntu. Angithi ukuthi kwaqale Antioch abantu abasho njalo uJesu asho ukuthi abantu abakholwa kuye bamaKristu. Yes. Abantu abaqala lokho abafundi babengabizwa ke amaNazaretha. Kwakuthiwa abafundi benkosi. Yes. Lonke iBhayibheli abafundi bakaJesu babengenalo igama. Ake silungise kancane nje. Mana ke ngiqede nami. Siyayivala. Abaziwa ngokuthi indlela. Ngenzela ukuthi ngiqede la ngithi uJesu akazange be afundisa abantu bakaMaNazaretha futhi asho ukuthi ama faith mission futhi asho ingakho mina angikho konke lokho AwusumKristu mina umKristu. ngingumKristu angithi umKristu usho umuntu okholwa kuJesu kodwa angiyiwona lo mKristu kaConstantine ngilona okholwa uJesu kuphela. Ngiyabona Baba Umbatha Angiqede ngokuthi ke asigcini isabatha usuku lolo asigcini Sunday usuku lolo asigcini Monday asigcini Tuesday asigcini suku and awuyidli nengulube. Awu ingulube angidli vele mina angidli ingulube. Okay. Iyangihlanzisa. Isona zathu lesi. Ngicela baba uvalelise ababukele nje 1 second. Siyabonga ukuthi And uthembisa ukuthi uyabuya futhi. Siyabonga ukuthi nisimeme ukuthi sizochaza ngenkolo yobuNazaretha noma yinini abantu mabefisa ukwazi ngenkolo yobuNazaretha. Siyafisa ukuthi basimeme na siyacela ukuthi noma ubani ofuna ukugxeka ubuNazaretha akazi ubuNazaretha gxeka ubuNazaretha based on doctrines not on ama practices wabantu abahlubukile. Akukho fair. Yilokho nje ngifisa ukukusho. Ubonile baba uvele wakubeka kaba straight to the point. Baba Ntshangase over to you. Siyabonga ukuphiwa lesi sikhathi ukuthi sizokhuluma ngobuNazaretha nangomprofeti uIsaiah Shembe. Njengoba uNkosana Mlambe seshilo singafisa kuya noma ngayiphi indawo siyokhuluma ngobuNazaretha ngoba njengoba sishilo ubuNazaretha iyona inkolo kaJehova, inkolo eyaqhutshwa uJohn, yaqhutshwa uJesu nompostoli uPaula. Namhlanje ubuNazaretha eAfrika bulethe umprofeti uIsaiah Shembe. Siyabonga. Siyabonga babu uNtshangase umshumayeli. Bafowethu sihleno nabafundisi la bayayichacha indaba engaphelanga. Bayathembisa ukuthi bazobuya futhi after le episode bazoyenza enye because kuningi nje abakushiye kungekho kungachazekanga. Ngiyacabanga ukuthi leli thuba lokuthi ubuze umbuzo, leli thuba lokuthi kunento ongayiunderstand, ngithe sophinde futhi sihlale nabo. Singakhohlwa bandla lamaNazaretha ngicela nisubscribeeni, ningakhomenti kuphela, ningasubscribe. Bandla lamaKristu ngiyacela nisubscribeeni, ngiyacela nje subscribeeni. Ukuvala nje ngicela bacela uwe baba uNtshangase ukuthi basubscribe. Bena ngishiya ngaphandle. Ngiyabuya kuwe. Ngicela batshele basubscribe. Baba Umpanze nawe siyadlulisa invite kuwe. Singathanda ukuthi sihlale nawe phansi siqoqe. Ubaba Umbatha akakwazi ukuxoxa ayi1. Baba Umpanza, this is an invitation to you if you are going to watch this video. Asihlanganeni futhi kwe episode elandelayo. Amen. Come on now. What do you tell me? But namhlanje sisayikhipha iTitle. Amadoda amaningi amadoda ezimbi. My own gift then says, no Ngizobuya